nibhekele nje. Zonke lezi gubhu zakhiwe ngensimbi. Kodwa-ke azifani ncamashini ezinye igubhu. Oh, lezi ingxenye yomndeni wezinsimbi zomculo ezibizwa ngama-percussion. Wow, manje yini insimbi ebizwa nge-percussion? Izinsimbi ezingama-percussion ziyinoma yini, noma yiphi insimbi edlalwa ngokushaywa, inyakaziswe noma ikhuhlwa. Wow, kusho ukuthi i-percussion insimbi eshawayo, inyakazisa, noma ikhuhlwa. Shaye khona impela. Hawe, futhi yini amagama lezi nsimbi? Oh manje lana sinensimbi yetafula efana nale etholakala emahhotela kudala. Futhi sinezinsimbi zezinkomo lapha ngemuva. Wow, insimbi yenkomo njengesilwane? Yebo, zifakwe ezintanyeni zezinkomo ukuze zingalahleki. Wow, awufuni ukulahlekelwa inkomo yakho. Futhi lana sinensimbi yase-outer esetshenziswa emasontweni akudala. Oh, zazinhle zona, ziyacwebezela. Oh, manje Rob, yini-ke le nsimbi lapha emuva? Le nsimbi lapha ngemuva ibizwa ngepiyano wesithupha noma ikhalimba. Ikhalimba? Ikhalimba. Kalimba? Kalimba? Kalimba!